Ngicela ukubuza iphindodi yaqonywa yimi. Yaza ngizalisa ingane iyashona kahle kahle. Yabona ukuthi ngithatha kanjani ngisithombe mina ubonani la. Usufane nesithombe vele usulala sitting room sengilala ekamereni. Usakufana nokuthi isithombe lesa ngithi. Ngizolala kanjani nawe ekamereni ngoba ngilele embhedeni uzokhuluma kusukela ngo8 uze kuyoshaya past 1 Uhlala umanzi. Awusenaso isikhathi sami ngoba uhlala umanzi. Angisaboni nokuthi into yakhe yasebenza nomfethu uzingezane. Angisazi kwenzakalani mina. Usuku wonke usuthi ngizolalani mina. Hayi angisazi mina ngawe kwenzakalani. Futhi angiboni ukuthi usayidinga wena ukuthi udinga uncedo. Nabazali bakho ngibona ukuthi sebegeza izandla ngawo. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi sanibonani. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in South Africa. Uyazi ke nje masubona mina ku screen sakho, ngabe se laptop, ngabe se phone, ngabe kwi TV lapho edongeni lakho, uyazi sokhuluma indaba eziningi ezithinta imijolo eminingi yahlukahlukene. Mhlambe nawe nenkinga ezithinta umjolo njengamanje email ethi umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Mhlambe kwazi ba kuma episode alandelayo sobe siphethe wena sikhuluma nawe sibheka nendaba yakho. Ungakhohlwa ukusubscribe njengamanje asambe sobabheka ukuthi indaba zabo zihamba kanjani mase siyalungisa lapho kumele kuthinte khona sibangene. Mbakelo hlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele sikwamukele futhi ohlelweni lakho lithandayo noluhamba phambili silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show as per usual igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in South Africa. Uyazi ke masubona mina soke sesiyokhuluma indaba eziningi ezithinta imjolo la eNingizimu Afrika. Masiqala ishow yakho amakhanda abheke phansi yakhuleka uNkulunkulu kaMatifane asihawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe. Sikhumbuze ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO. Celeni kwami mnobafo esinayo njengamanje sokhuluma naye just find out ukuthi ungubani wakabani. Kungani nathi la ohlelweni nezindaba nje zakhe ezithinta umjolo. Mfowethu. Yebo, hayi mina ngokwegama ngusiphelele. Usiphelele. Usiphelele igama ngesibongo ngokwamakhaya. Mfowethu. Siyajabula mfethu ukusibe nawe la ohlelweni namhlanje sizokhuluma nawe. Hayi kujabula mina mase ngibheka amakhamera. Mfowethu njengoba sinawe la uyalizwa igama le show silungisa umjolo. Okusho ukuthi nawe njengoba ula uzolungisa indaba ethinta wena nopartner wakho. So upartner wakho uZethembe. Ngiyakubuza uZethembe upartner wakho. Ya nikuthola kanjani ke lokho? Sikuthola ngokuthi mfethu uyena osibhalele la ohlelweni ukuthi ufuna ukuthi athi qaphu nawe. Kusho ukuthi umuntu omaziyo futhi niyathandana uyakuconfirma lokho. Ya. Okay. So as umazi nithandana futhi umuntu kanjani mhlambe uma ungachaza nje kabili kathathu ungamchaza njengomuntu onjani uZethembe? Kodwa Job ongcwele ngabe ngiyamsukela. Ngabe ngiyamsukela noma sizokubeka eceleni ukuthi uthe ukukhula kunami hayi kangaka. Kodwa nje umuntu oright, ostraight, oqondile, angikaze ngimbambe emaphutheni, angikaze futhi ngithi mengade ngihambile noma mhlawumbe kwenzekile ngoba mina ngumfana kenze ngihambe kuphela isonto. Ngize kuthiwa hayi ube nosuku angabuyanga endlini noma ngithi ko WhatsApp bakhe ifoni yakhe ngiyiphatha ngisho even isonto lonke kuphelele la kumina isonto ngiphatha. Sure. Kodwa akaze wangithuka. Umuntu nje engaziyo nami ngepersonality yakhe. Sure. Umuntu nje alright. Understandana and njengoba ngingasebenzi ngiqokile nje uyena. Uyena uyazimela ngqo. Mfethu that's nice. So njengoba ke nithandana mhlawumbe ngokujwayelekile mengabe niba nezinkinga nimisa kanjani? Kunokuthi mengabe nezinkinga njalo kuba uyena mhlawumbe ukubizela abantu noma niyakwazi nje ukuhlala phansi as a couple nikhuluma? Hey, siyahlala phansi noma mfethu libuye liqinaqina ikhanda phela ngiyindoda. Phela ngiyindoda mangabe uyindoda kumele kube khona la nala kumele kube ukuthi khona umuntu osifazane mabe ethenza lokho ungafuni ukwenza ungakwenzi nawe. Njengani njengokuthi wangithola ngivemela inkantini lomuntu. Then inkantini ekambeni esikhathi ngathola ukuthi akuselona i-drugs efike lenze lento engifuna ukuthi yenzeke kimi. Ngagcina sengieda nokunye engeke ngichaze ukuthi ngagcina sengieda okunye. So mangabe ngieda okunye futhi yena ngala esayidini akayifuni lonke le. Yena into esijwayele ukuthi sibange njalo le bese ngibuye ngimshaya ngevalo ngithi hayi sengiyekile lento. Kanti mina ngiyazi ngala eceleni namajida siyaphila leso. Kanti wena mhlambe inkantini yini kanti wawufuna ukuyenza? Wawufuna ukuthi umphuthume?
noma kuba engilethe kwinkantini into yangiletha kwinkantini nafowethu ngathi uma ngibona ukuthi esikoleni manje ngiyakhwitha manje straight esikoleni ngihamba ngawo ngena kulezi ibhani zamandiya lezi ngivuna ubhontshisi opelepele nani so uma ngabe ngishaya lezi ibhani lezo-ke bonke labantu engisebenza nabo lakhona nalabo ama-afobia laba abokufika ya abanye inqwaba bayabhema la ngiyabuka ukuthi okay emini ngihlala ngedwa lapha bona bahlala bodwa lapha bayayihlunga because bayabhema and mina leli phunga alingifikeli kahle angibhemi so ngagcina sekufikele ekutheni ngibheme uma ngabe ngibhema nalapha iy'gaba ziyanyuka ukunyuka kwesigaba sinyuka kanje sengiyawuyeka-ke manje le msebenzi lo ngoba umsebenzi wamandiya ayaxhaphazana sengihamba-ke ngiyofuna umsebenzi-ke manje etown la ngifike ngahlangana khona nabafowethu engake ngafunda nabo esikoleni yabo so ukuhlangana kwami nabo bona sebeyibhemela le nto le ebese-ke ngiyifikela mina ney'nkinga zami vele zokuthi hhayi vele angisesebenzi yonke le nto sazobhada la ngithi hhayi uthi ngishaye bafowethu ngikhiphe i-stress bajabula-ke nabo kanti le nto le ngishaya kube kanye kube ukuthi siyak-affect so namanje unako ukuthi noma uyishaya but uyazi ukuthi iyak-affect ya ngiyayishaya namanje kodwa angeke ngize ngiqamba amanga angisayithanda awusayithanda so uyafuna ukuyiyeka mfowethu hayi ngiyathanda ukuyiyeka ya ne uredi kodwa ukuthi uze ukuthi uthini umuntu wakho lo muntu lona okhuluma ngaye uyafana nomzali kumina ngaso sonke isikhathi ngihleli ngiredi ukuthi ngambona noma inini ngikhulume naye ngixolise uma kukhona ukuthi kufaye ngixolise sure hayi no mfethu asikunikeze ithuba hlala nje kanjalo nawe embukela ungabe usanyakaza ngoba njengamanje siyolanda yena uZethembe simbeke la then mase sikwazi ukuthi sikhulume naye yalizwa-ke ijongo lithi li-ready futhi lo muntu ufana nomzali-ke kuyena mengabe nje ethi mithatha noma inini uhlezi eredi ukuthi akhangeze futhi asondele eduze kwakhe ungayindawo dadewethu uyaphila mama siyaphila kwangathi uyathuka nje umfowethu mekubona kodwa uthe uredi ukuthi akubone unjani mhlawumbe ipersonality yakho baba because yena ukuchaze wawo umuntu oright kuyena wena bengakunikeza ithuba nje lokuthi ukhulume ngayo umfowethu ungathini yena umuntu oright futhi ekuqaleni kwethu nje zonke izinto behamba kahle ezama nasendlini sihlanganise lokho kuhlanganayo phela-ke abantu nalapha yaba ney'ngxabano inkinga iqale lana-ke asephelelwa khona umsebenzi angazi noma wenziwe i-stress sokuphelelwa umsebenzi kodwa wahluleka even nanokukhuluma nami wangena ey'dakamizweni wasebenzisa ama-drugs waphuza tshwala ngabathe ngiyabamba lapha nalaphaya nalutho akasezwa noma ngizama ukukhuluma naye lo muntu sinengane naye okumele siyinakekele kodwa uma ngabe ngithi ngizama ukukhuluma naye akasezwa lutho nje ngami manje usevele abe nolaka njengalwazi then ayikho indlela engingazamanga ngayo njengoba sengize ngicabanga ukuthi ayi because ngiyafisa ukuthi athole usizo angiyiboni ngihlukana naye ngokwami bengifisa ukuthi kube khona indlela esithola ukuthi sisizakale ngayo so ingakho ngize ngacabanga ukuthi ngibize amakhamera namhlanje mhlawumbe singakwazi ukuthi sithole indlela yaphambili yokuthi siboniseke kahle ukuthi yiphi wena into zonke obungazenza ucabange nje ukuthi uze namakhamera indaba ngoba uyazi mina nawe siyahloniphana and uyazi ukuthi mengabuthi khona into efake sikhulume mina nawe ayikho indlela engingazamanga ngayo mina ukukhuluma nawe angithi angikaze mina ngize ngingahlali phansi nawe sikhulume uyazi nje ngiyaziwa yonke le ndawo so manje muletha amakhamera kumina ngifahamba ubuye sekhaza ihlahla wena ngithi usunolaka phela usudla utshwala bakho wena ngizame lo muntu njengoba engasasebenzi ngiyazama ngimthengele nami ngenzele umuntu amabukeke ngizame uzobuye sekudayisile ngiye ngakuveza lokho la endlini ingane izothola sifundo sini ingane le ibuka ini manje wena musubuya usuzothetha la endlini usunalolu laka ngithi usudlela izinto zakho manje le ngane uthi wakha siphi isithombe enganeni no usho ukuthi mina ngiphila impilo ebhedayo uphila impilo ebhedayo vele impilo yami indaba ungazange uze kumina wahlala phansi phelela iyabheda impilo yakho yeka le mpilo ebhedayo uyabona nje ngizama wena uboniseki wena uhlala ucorrect wena uhlala uright ngaso sonke isikhathi awutsheleki wena futhi umusuke waphuma waya kulabangani bakho awutsheleki la endlini ingane ayisenayo ngisho pocket money wabona 5 rand ubona ugwayi ngoba nakho mina ngifanele wabona 20 rand wesinko wena la endlini ufuna 5 rand okugconsela wena kuzophuma ubhiya wena ngithi ngala coin la ukhuluma nga 5 rand ngo 5 rand ngingalithenga iphilisi uzohlanganisa phela nabangani bakhe ngithi wena nabangani ababi wena
awuboni nokuthi bayakulahlekisa basebenza Eh, ngcono mina nginentombi esebenza njengoba ningasebenzi nje angithi nihlanganisa yonke into angisakwazi ngisho ukubona into mina edolobheni ngithenge la endlini izofika idayiswa ngoba vele uzoyithatha uhambe uyidayisa lento ukuze kuphume lento oyidlayo angithi senginesitolo mina manje angazi lapho nidayisa khona ukuthi nenza njani ayikho into engingayizamanga ngizama ukukhuluma nawe iyona-ke lento angilethele yona uhlala ucorrect ngaso sonke isikhathi futhi akaboniseki uvela so kuyona yonke lento ayikhulumayo umama awulibona iphutha wena mina ngilibona yazi mina sengithule mhlambe for 7 minutes la nikhuluma but sengibonela ukuthi ine-wrong wena awulibona iphutha mina kwamanje angakaliboni iphutha wena uhappy ngale mpilo oyiphilayo uhappy ngale mpilo oyiphilayo chazeleka ngendlela e-right like ngizokuchazela nawe bafu umuntu wesilisa uyacisha ufane nami but senza ngendlela engafani wena uyiphilela impilo yakho eqondile mina ngiphile yami impilo engaqondile angisho ukuthi ayiqondile angisho futhi ukuthi iqondile phela impilo yami abanye abantu abayithandi ngingasho ngithi ngiyayithanda mina cause angazi kwabanye abantu ivela kanjani yeah so wena njengoba umuntu wesilisa kanje ngeke uzuthande nawe ukuthi ungaxabana nomuntu wakho manje okay siphendula uyajabula yini uyayijabulela lempilo iyakujabulisa wena lempilo oyiphilayo njengamanje ayingijabulisi pho uhlulwa yini ukuzama ukufaka ama-CV uke wazama ukufaka ama-CV kwathiwa nje awuthathu noma ukaze uzuzame vele ngike ngazama ukufaka ama-CV kodwa ngeke uze ufake i-CV namhlanje kuseni uyifaka phi i-CV uyifaka esipotini uyifaka phi uyifake nini i-CV wena ngibona wena ungafonelwa phi kuleyo CV ubhala ifoni number kaba ngoba ngisho ungathengela ifoni wena njengamanje leyo foni uzobambisa ngayo vele uthole lobo tshwala ngithi noma utholela awo-matracks kahle kahle into angithathela yona ekhaya ukuthi uzongilawula la ngangithi uzoqoqeka kodwa manje ngiyakubona ukuthi ungidonsela emgodini nami ngiyaphansi manje ingakho ngifuna usizo lengane lena lo muntu esamlethe emhlabeni uyifakelani ecathulweni zami wena ngizama ukusiza ubaba omntanami ngoba ngiyayithanda ingane yami kumele ibe nobaba ngithi ingane ekugcineni kosuku ubabonjani ubabonjeni izoba nogogo nomkhulu abazali bami basaphila mina baphila angisibhalanse wena umzali enganeni naye ifuna ubaba wayo ephilayo mfethu izongithola ngiphila kodwa manje ubaba ongekho responsible according to le nkulumo ekhulunywa la nawe futhi uyamvumela uhlezi ubhizi ngelutho futhi cause uzidlela ama-drugs angani uyiphuzela utshwala so manje ingane ibuka siphi isithombe leso yini into efuna ufundwa ingane inkinga angcono kuthiwa ngiyayalwa ngendlela e-right siyakuyala nje mfethu ngiyakuyala man to man nje yami ngiyakuzwa futhi uthini kumina right sure ngiyakuzwa uthini kumina kodwa yena njengokuthi umuntu ohleli nami endlini akakazi ethi kumina into ethile ngicela ukuthi ungayenzi sibonisane ngayo ungalaleli awufulalela namanje ngineshoyo ukuthi ngeke aze silalele vele ngeke asizwe kodwa sifuna ukusiza yena zonke angazenza ucabanga ukuthi uqale letha ama-camera qala ushilo mfethu uthi uzamile ukukhuluma nawe but isikhathi awumnikezi you always not available endlini wathi i-life yami iyashintsha manje ebantwini ngizovela kanjani ebantwini uyabona-ke manje njengoba uzovela ebantwini mhlawumbe khona nomuntu ongathi yazi ufuna ukumsiza usiphile yabo ukuthi impilo yakhe ingashintshi thina la mfethu hhayi ukuthi sizobukisa ngawe so ufuna ushintshe uphile impilo e-right awusewedwa manje unomuntu othandana naye unengane encane ebona ubaba kuwena yabo ukubuza mina kuqala mhlawumbe mina njengoba ngithi ngizama ukusiza uyalidinga olwami usizo noma mhlawumbe cha ngikuthokozisa ifa ngidinga usizo lakho ngaba ngihlali lapha kwakho awusakhombisi kodwa ukuthi uyajabula awusakhombisi ukuthi uyajabula kimi nje mafethu ubuhlala esitratini ya mfethu bengihlalela mina esitratini and akekho umuntu obengishayela umthetho bengiphilela impilo yami right eqondile akekho umuntu obengitshela ukuthi ngingayenzi into ethile ngesikhathi esithile bengenza into yami efunwa yimina ngesikhathi sami cela ukubuza iphi indoda yaqonywa yimi yaza ngizalisa ingane iyashona kahle kahle yabona ukuthi ngithatha kanjani ngisithombe mina ubonani la usufane nesithombe vele usulala sitting room sengilala ekamereni usakufana nokuthi isithombe lesa ngithi ngizolala kanjani nawe ekamereni ngoba ngilele embhedeni uzokhuluma kusukela ngo-8 uze kuyoshaya uphasi 1 uhlala umanzi awusenaso isikhathi sami ngoba uhlala umanzi angisaboni nokuthi into yakhe yasebenza nomfetho uzingezane angisazi kwenzakalani mina bonke usuthi ngizolalani mina hayi angisazi mina ngawe kwenzakalani futhi angiboni ukuthi usayidinga wena ukuthi udinga uncedo nabazali bakho ngibona ukuthi sebegeza izandla ngawo yimi nje manje usenkingeni ukuthi kusho ukuthi semgodini owodwa ngoba mina njengoba ungibona ngisayimisela ukuthi wena mphansi manje ukuthi mina ngisanali angithi uyayibona yini kwenza ngisho phambi kwengane ke le sengiyanyisa lo muntu ufezi ngisho phambi kwengane wenze nje why decide ukuthi ungithathe estradini ngiphilela impilo yami ngoba mina ngisanali ithemba lo baba omntanami engamkoma uhamba ungiveza kuma-camera mfethu nebafu kumina utheni uthe uyafuna ukushintsha uphila impilo e-right uzoshintsha kanjani ungafuna ukulalela umuntu ofuna ukuphilisana nawe kuyimanje mfethu yabona uyimanje ngoba ngihleli la kuyimanje ngoba ngihleli la ikhanda liphithene bro kuyobe usudlela izinto zakho kuqala kuyimanje sikhuluma inkinga uqalekile
and le bengimisele ngokuthi ngifike ngifake i-respect njengoba bekade ngishilo Sure. but akakhulumi ngendlela e-right kunalokho uyagxeka kuphela angifuni mina umuntu ozongigxeka njengoba ngithi ngiready ngisho nanokuthi ngingaya Wamukela e-rehab kuqala kodwa lezi manje zinto zakho, ngifuna kuqala ukuthi ukuze ngikhulume nomuntu usizakale. ozongizwa ukuthi ngithini Okay. hayi umuntu ozongijaja Okay mfethu, ngifuna umuntu ozongijaja uyafuna ukusizakala. Uyafuna ukusizakala nje yami. Uyafuna ukuyeka idakamizwa. Uyafuna ingane yakho mfethu ibone ubaba ngelinye ilanga o-right. Yeah. Uhambe nengane yakho mfethu uhambe noma wengane wena niyothengela ingane emall uyafisa ukuyibona uphila Nami leyo mpilo. ngiyafisa nje ukubona i-gift nje iphuma kuwena. Ngosuku olulodwa nje ungiphathele i-gift nami. Ngisho ngabuya ne-stick suit ngingajabula. Ngoba uyazi Manje wena vele unamandla leso okwenza stick lokho, suit angithi- isu-R1 iluzi yanela lapho. angithi uyazi wena unamandla okwenza lokho mina ngisebenzi Ngikhona for ukukusiza sihambeni-ke ngihambe nawe-ke siyofuna umsebenzi utholakalaphi ngoba njengoba ngisho ukuthi uzobuya endlini kuchaza iy'hlahla wena isikibha lesi esigqokile uwena ngigundile la ekhanda uwena yonke yimi into ngiyenzelwa bala Pho vele why- ngize ngikuthengele ngisho i-trunk why- ngiyakubalela why manje ungaboni cause ukuthi- awufuni why ungaboni ukwamukela ukuthi- why ungaboni ukuthi ngiyafana nengxenye lomndeni wakho ngale ukuthi Then mina iba nawe ubaba-ke, sonke iba Okay, ubaba. fine ke ngoba ngiyabona ukuthi uyangithanda yebo uyangithanda ngiyakubona lokho ukuba ungithandi ngaba ungithathanga ngibeka kwakho ungithatha estradini pho Yes. estradini Yes. ngithatha isigebengu Ngoba ngiyambona lo baba lo, ukuthi- phela manje mangabe ufuna ukukhuluma nami into right phela khuluma nami musu ungibizela amakhamera ngizovela kanjani ebantwini mina sifuna manje usizo sifuna usizo Ufuna usizo mfethu ufuna ukuthi usizakale. And nawe uzokhuluma nani eqeda ukukhuluma nani mase yabuya ezongitshela ukuthi kwenzakalani Mina- ngabe ubudinga even i-rehab ubungayithola even i-rehab mina mfethu ngiqala ukukhuluma nawe. Yazi beku-right kanjani? Ubu-right mfethu uthi uzokwenza yonke into ungena nkinga namakhamera but inkinga kuba ukufika kwamama wengane. Yini ishintsho yawo mfethu because la Nami mfethu ngibona ngathi sizama inkinga- ukusiza wena. Khohlwa ukuthi yena usekuveza ebantwini umuntu ofuna usizo la wena. Umuntu ekumele asizakale la wena. Yabo? ngiyakuzwa bro So thina sifuna ukusinikeze i-assurance yokuthi uyafuna yini ukusizakala izinto ayicelayo sisi because yazi kuyona yonke le nkulumo esengiyizwile ikhulunywa la usisi akekho wrong. Khona iphutha la sisi olaziyo wena mina yiphi le wrong engiyenzayo Ukuthi- ngaphandle kokubhema idakamizwa ukuthi awukho responsible ekhaya. Ubhema idakamizwa awukho responsible ekhaya unengane mfethu ingane ibukayo. Ubuka umshaya ngisho ukumshaya. mina abantu. shwele baba nini futhi manje usudlela zinto zakho nini ubuya nje Shutha ukhumbula umshaya wena. angikhumbuli bro ambuka nasi angikhumbuli mina Uyakusukela manje uqambela Udayisa mama. izinto endlini, umuntu angikhumbuli udayisa ngisho izinto endlini mina khona ngijwayele yakho. ukuhamba mina ngitshontshe insimbi ngingene endlini emzini womuntu kudwadle egaraji phakathi ngishaya irim ngibaleke nawe uthi ngizobani Hayi. ngishawe imini umuntu oshawayo lo muntu Ngishaya kuhlala nini umuntu ukhisimuzi mina? uye usuku nosuku ukhisimuzi imali yokuthi kube ukhisimuzi namhlanje nakusasa uyithatha wena ngeuzazi indlela zamadoda angithi khona uyambona manje ngisanda kutshela ngamarim kodwa mangakubuza indaba ye-uniform yengane njengoba kuzoqala ukhisimuzi nje njengamanje ukuthi ingane izoba yini phakathi bani kwezinye osebenza ingane phansi kwami awazi nawe wena wathi unakekela yonke into mina ibeka manje phe kwami mina yonke into ibeka phe kanjani? kwami ngiyadinga indoda nami engizosizana nayo akwazi ukuthi yonke into ibe phe Okay kwami fine awunayo angisebenzi ngihlala kanje kulethwa amakhamera wena uzongikhulumisa nabantu ngifuna amakhamera ukuzokusiza sifuna ukukusiza lana Eish, hayi bafethu. ngoba nakho usubukisa ngawe angithi uyayibona ukuthi unjani ingakho-ke ngize ngabiza amakhamera ngoba Mhm. angikwazi ukukhuluma nawe mina uvele nje wenze nje manje lamakhamera lethela ukuthi kuzoba njani yini ezoshintsha mangabe lamakhamera emela yini mina ngibona ngathi ney'ntambo nje zamateki usuyidayisile hawu bengizoyifaka kanjani iy'ntambo zamateki angithi uyazi lezi cathulo wangithengela nini zona luyakhula phela unyawo lomuntu uyangixaka nje Ngiyangitshintsha uyangixaka manje. nje Hayi Uyangixaka. bafethu. oh sufuna ukuthi ngidayisile iy'ntambo Cha Hayi, bafethu. uyangixaka. ngaleyo ndlela uyangixaka ngempela endlini njengoba ngisho akuhlali even R1 ngiyasola suqomile futhi manje wena ngiyayibona le nto. ukungibona ngilele ngaphandle mina ukungibona ngoba wena uyifikela ngesikhathi sakho nje endlini hawu wena ungabuza mina umbuzo ngingakhumbuli nokuthi sengingaze ngangashaya wena ngiqome uqamba kodwa amanga wawungigcine nini sengingaze ngiqome nami ngiwumuntu phela Okay yiludla nanku uphutha umbuzo baba wawumgcine nini? Eqhayi iludla uphuthu. Lo umbuzo wakho bra wami mina ngikhumbula lutho mina ngikhumbula yabo mina ngikhumbula lutho ngikhumbula nokuthi ekhaya ngasuka komuphi unyaka Akazi mina lutho lo muntu. yes Akazi. ngikhumbula nokuthi ngasuka komuphi unyaka ekhaya wangithatha usisi yes wangithatha usisi lo engithola ngiyihlalela estradini Uyazi kona ukuthi uzethembe lo? ngiyamazi Ngizwa phela manje uthi usisi kusho ukuthi wena cha ngizama ukuhloniphisa kunabantu ababukayo ne Eh. kunabantu ababukayo and angifuni ukuthi igama lomuntu ngilokhu ngimdlala lambe libona yonke indawo right
ya so ngizama ukulungisa indaba kanjalo kodwa ke nami ngenayo inkinga nalokho ngoba uyena oletha amakhamera la. Okay mhlawumbe ngikubuza umbuzo owodwa baba shuthi wena into isho ukuthi uZethembe waqoma iphara walithathwa lilethe endlini lamhlaba manje alisenandaba naye ilonto isho Angiqondile ukusho kanjalo bra wami. Ufuna ukuthini? Wangithatha wangiphatha kahle right wangishintsha empilweni ebengiyiphila ngoba ngisuka kwi-background engiyaziyo ukuthi ayikho inhle neze wangishintsha empilweni ebengiyiphila kodwa phela ingulube ngeke uzuyikhiphe odakeni kodwa udaka ungalikhipha engulubeni. uyazama nje ukukhipha yena odakeni why ungafuni wena ukuphuma usanalo nithemba lokuba Ukuthi right ingulube ngeke uyikhiphe okay odakeni, so kodwa udaka ungalikhipha okay nje yami asikhuluma into eyodwa lento azama ukuyenza izokwenzeka noma ngeke singaze nathi sithi sifuna ukungenelela entweni engeke uyenze Yiphi into efake yenze? ukuthi wena usizakala uphila impilo e-right njengawo wonke umuntu Ngiyayifisa leyo nto bra wami njengoba beyitshela nje nawe sikhuluma nawe ukuthi ngiyafisa ukuthi ngishintshe ngibe umuntu ophilayo impilo e-right mhlambe nje wena mufika lapha wakho uthi ungena ingane ngapha nangapha baba ishumi 2 rand impilo e-right leyo noma ngabe kuthiwa unayo leyo mali ukubanikeza kodwa impilo e-right leyo ingane zakho ziyazithuba baba. ngiyabonga uyakwazi Right. nalokho Mina angitholanga lelo thuba lelo ngoba mina ngisuka kwi-background enzima Sure. kakhulu so leyo background leyo kuyiyona engenza ngathi ngagcina sengingena nasey'ntweni ey'wrong ngizwa manje Sure. ngangena-ke ey'ntweni ey'wrong so njengoba ngingenile sengigxilile angizicontrol izona ezingicontrolayo yabo kuyimanje uyahlanya asingakhulumi kakhulu mfethu umqondo uzoze umasho kanti awubhemanga yabo kodwa mfethu sinikeza ithuba singenelele kuwena sikulungisele impilo yakho silekelele nomama uyasithembisa ngani ngiyakuzwa brawa sodila nayo indoda yakhe Yebo. sinikeze nje isikhashana sibone ukuthi kuhamba kanjani yebo ngathokoza kakhulu yani episode yanamhlanje ibidle ngokujiya njengoba nibona nje bafethu hopefully ubafu uzoshintsha nathi futhi sizokwazi ukumlekelela abe right nawe mhlawumbe uyabuka uyasho ukuthi hayi ungakwazi ukuthi umlekelele kulesi emabhekene naso uma ukuthi uney'nkinga ezisinto umjolo ungakhali mfethu usathane uzojabula hayi mfethu angikhali mfethu ukuthi ngiphatha kabuhlungu le nto mfethu ukuthi ngizovela kumakhamera kanje hayi nja yami yabo nje bemboziwe ayithi ubonile sesiqala ukushutha kwanetha sivele sawacisha bese ngenzela nje ukuthi kuphela episode khuleka ngekubone umuntu nje yami wakwethu wena bafethu siyabonga kakhulu ukubukela kwenu ningakhohlwa ukusubscribe and like ke niphinde futhi nishare i-channel yenu ebizwa ngokuthi Umjolo Show ngakhohlwa nawe uma uney'nkinga ezisinto umjolo ungakwazi ukuthi usi-email ethi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com iyona email address leyo ophinde uyisebenzise futhi ukuze ukwazi ukuthi-ke u-advertise nathi uma ukuthi uyangidinga mina kwi-event yakho dlala matifane@gmail.com bafethu siyabonga kakhulu ngesikhathi senu dadewethu siyabonga kakhulu bafethu siyabonga kakhulu nokubukela kwakho thank you